We Magic awungitshele kahle. Wena ufuna ukuthi mhlambe uzohlanisa iminyaka ewu-100 yona ungakaze ushele empilweni yakho. Ima kodwa wakwashela. Bafethu mesisaxoxa kahle ukushela kungenaphi ke manje. Angeke Magic. Hayi bonke umnganani. Uyaguga phela. Buka nentshebe, sunentshebe buka. Ngizoshela bafethu ngizoshela. Akujahiwe angikafi ngizoshela. Awukafi. Engazovela ufe kusasa. Uzokwenza njani? Uzokwenza njani? Ngiyazi ke ngifi kodwa ngizoshela bafethu. Ngiyanithembisa bukani. Ngisho ngisho iqhamukaphi ingane. Ngizoshela. Ungabe sagunya amathi wanenhlanhla usinqabe. Nayi ingane. Nansi Nansi ngezansi, ngezansi. Hayi ngala ngezansi. Nansi. Yasha qhamuka nansi. Ngiyenze njani? Hamba uyoshela ingane baba. Hamba Khala enganeni, uyoyishela. Khala enganeni. Sawona sisi. Yebo sawona. Unjani? Ngiyaphila. Bathe abafowethu laphana angizokushela. Yazi ujaha isikhathi sakho. Awufethu. Yadlula kanjalo ingane. Usahara mfethu. Hayibo. Mfethu uzama. Magic mfethu wayekuzahara ndoda wakudlula kanjalo. Inswempi indaba. Kodwa utheni enganeni? Ingane ngiyitshele mina ukuthi nina nithi angizoyishela. Awesilima wena. Hayi. Yafethu enganeni ukhohlwa futhi ukuyibuza ukuthi ubani igama yezwa. Nawe mfethu musu uyayichaza mina ngubani wakasibani bani. Kuba mina igama vele. Mnganami, uMagic nje igama lakho inkinga yakho. Wena uMagic wakaNtombela. Ingane ubuza sisi wami uba igama lakho. Izokutshela igama layo. Bese Musu mesiqeda ukuchaza ukuthi uba igama layo. Musu atshela sisi wami ngiyakuthanda. Thanda. Yonke efuna la. Khala enganeni, baba. Ngilandele. Khala enganeni baba. Baba. Ngafethu ungayiyeki, tswempi ngane. Hey. Tswempi bana. Hayi Magic. Musa mfethu manje step sakho sokuxova usimende mfethu. Hamba kahle mfethu. Step sokuyaneni. Nakho khala enganeni baba. Izochameka nayo. Oh, sorry kancane nkosazana. Unjani okwesibili? Ngiyaphila. Unjani okwesithathu? Ngiyaphila. Unjani okwesi-4? Ngiyaphila. Oh, mina igama lami ngoMagic ongwakaNtombela. Ngingathanda ukwazi nawe nkosazana. No mina ngunothando kwaMthi. Nothando Mthi. Bengizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngempela? Ngempela ngiyakuthanda. Oh nami ngiyakuthanda. Oh, Nkosi yami, ngiyabonga mina, ngiyabonga mina. Hayi bo phela Magic. Intombi isithe iyakuthanda. Kumele uze uzoyiqabula. Oh ma ngiyayiqabula. Usu right ntombazana? Sengi-right. Sanibona sanibona sanibona. Siyabonga ukuthi ubuke le video. Sicela ushare, usubscribe nabangani bakho. Mawukuthi uyaqala ukungena kule channel siyacela niqhubeke nenze njalo bafethu. Ni like, ni share, ni subscribe. Asibonge TV. Lama video lawa aphuma ngolosini ayekile uphuma ngolosini asaqhubeka aphuma ngolosini sekhona ezendawo TV siyacela ulike ushare njengoba eseshilo Brantshobela. Bafethu siyabonga ukuthi ubuke le video le. Sicela ukuthi uqhubeke bafethu ucommente, ulike, usubscribe, utshele nabangani bakho ngale channel le. Ibafethu ungayithola ezindawo TV, ilink ikhona la ngaphansi ku description. Ngiyabonga. Okusho ukuthi mina nawe sibonana nini ngomsombuluko la kwezendawo entertainment. Siphinde sibonane ngolwesine kwezendawo TV. So uma ufuna le channel le engale yezendawo TV uzoyithola under description. Uma uthi ke wenza ama skits njengathi ufuna ama sound amahala ama effects, ngisacela ucheck i-channel ebizwa ngokuthi i-Day All Palace okanye uthole i-link yakhona la kwi-description. Ngiyabonga, ngisacela nje usubscribe, usubscribe uqala nje ukuthi awukasubscribe, subscribe. Amen. Subscribe.